Sifunda kusukela kuverse 23. Amen. Siyokuma kuverse 35. Amen. Amen. Ngaphansi kwetitle ethi Faith Overcome Betrayal. Hallelujah. Amen. Amen. Fundeka kanjena kuMatthew 26 verse 23 to 35. Kepha waphendula wathi, lowo ofake isandla kanye nami esitsheni nguye ozakungikhaphela. Impela iNdodana yomuntu izakuhamba njengokulotshiwe ngayo. Kodwa maye lowo muntu iNdodana yomuntu eyakhashelwa ngaye. Bekuyaba ngcono kulowo muntu ukuba akazalwanga. Wayesebuza uJuda omkhaphelayo wathi, kungaba yimi, Rabi na? UJesu wathi kuye, usho khona. Kuthe besadla, uJesu wathatha isinkwa, wasihlephula, wanika abafundi bakhe, wathi, thathani nidle, lokhu kungumzimba wami. Wayesethatha indebe, wabonga, wabanika, wathi, phuzani kuyo nina nonke, ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano elithululwa ngenxa yabaningi kuze kuthethelelwe izono. Kepha ngithi kini, kusukela manje angisayikuphuza kulesi sithelo somvini kuze kufike lolo suku engiyakusiphuza ngalo nani sisisha embusweni kaBaba. Sebehlabelele iculo lokubonga, baphuma baya entabeni yeminqumo. UJesu wathi kubo, nina nonke nizakukhubeka ngami ngalobu busuku, ngokuba kulotshiwe ukuthi, ngiyakushaya umalusi, izimvu zomhlambi zihlakazeke. Kodwa emva kokuba sengivusiwe, ngiyakunandulela ukuya eGalile. UPetro waphendula wathi kuye, noma bonke bangakuhlamuka, mina angisoze ngakushiya. UJesu wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, ngalobu busuku ngaphambi kokuba iqhude likhale, uzakungiphika kathathu. UPetro wathi kuye, noma ngabe kufanele ukuba ngife nawe, angisoze ngakuphika. Bonke abafundi basho kanjalo. Amen. Amen. Leli izwi likaNkulunkulu linamandla, linguye uqobo. Lihlaba lihlukanise umkantsha namathambo, lihlukanisa imizindlo nemicabango. Izwi likaNkulunkulu lisibani ezinyaweni zethu, lingukukhanya endleleni yethu. Amen. Faith overcome betrayal. Kulesifundo le esisifundile bazali, sifunda ngoJudah Iscariot, who was one of the apostle wakhethwa uJesu Kristu after ekhulekile for the whole night, wamenza waba yi-apostle, wamenza waba yi-disciple yakhe. As he was working under the ministry of Jesus Christ as an apostle or as a disciple, he was also a treasurer, wayengum phathizimali, responsible for finances. Kuyavela lapha ku scripture ukuthi uJudah Iscariot lo wayebuye ayintshontshe imali, was stealing money, and uJesu didn't say anything, even though he knew that Iscariot was stealing. Because Jesus was a prophet, or is a prophet. Amen. UJuda, ongasilandela indaba yakhe, siyamthola ukuthi wayene greedy nature. Wayengumuntu owayenenhliziyo engaphandle, thanda kakhulu nalemali. As he continued to serve, kuyavela ukuthi waba nomhlangano nalabo ababeplana ukubulala uJesu. Esehlanganile nawo lama high priest ukubopha uzungu lokumbulala uJesu, Iskarioti siyaveza lokuthi, "Hayi, mina ngizonitshengisa lo enimfunayo. Uma ngitshengisa lo enimfunayo, ngizoya kuye, ngifike ngimange." Wayese ecela ke kulaba ayehlela nabo ukubulala ukuthi bamuphe okuncane. Judas Iscariot wayengenwe uSathane. Siyabona lana ukuthi abantu can go to any length ukufuna imali, to any length, even to kill, efuna imali. Sikubonile lokho kuma communities sihlala kuwo, sibonile even nase country esiphila kuyo ukuthi people become so greedy that sizwe singaphela kubulawana kufunwa imali. uJudas Iscariot uthi, "Ngizonibonisa uJesu uma ningamazi. Ngizoya kuye, ngifike ngimkhise. Lo engizomqabula nguye kanye lokufanele nimbambe niyombulala." Usebenzisa igesture eintimate. As masihlangana nabangani bethu, siyahagana, size si extend ngokukhisana mhlawumbe ehlathini. It's a beautiful gesture, isho ukuthi umngani wami uyangithanda. Yet umngani wami is hiding i-betrayal ngale kiss. Bazali bami, sinabo oJudas, sinabo oJudas emisebenzini, sinabo uJudas kuma families, sinabo uJudas in the community. uJudas, masilandela yonke le ndaba le, siyathola ukuthi kwamali leyo ayidemandile ukuthi bambhadale yona ukuze abatshengise uJesu, azange sayifuna, bagcine seyidikila. Bagcine seyidikila imali, wahamba wayocommit suicide, wayoyenga yena esihlahleni. Bazali bami, ngithi sinabo uJudas. uJudas was in Jesus' life for a season. And when the season was over, uJudas wayihenga, wayezele nje for isikhashanyana esincane. uJudas never knew ukuthi lo hlobo athi ufuna ukulibulala ilo hlobo olungabulaleki. Akusibo bonke oJudas abafikayo empilweni zethu abazosilensa. Abanye boJudas abafikayo, they are there to announce us. Amen. Uma isizini seyi expire, uNkulunkulu bese aveza ezinye izinto ko Judas to give us reasons not to stick around. There are relationships, bazali bami, esibanawo. Ube ne relationship, instead yokuthi le relationship iphakamise, thokuthi iya exhausta, iya draina. It's better to let it go. Amen. Khona ama relationship adrainayo nayo ngempela ongabisazi ukuthi le kumele ngenze njani kuyo. Let it go. Kunama relationship, instead yokuthi relationship ibe blessing, relationship ibe burden. Let it go. Amen. Let it go. Kune relationship othi mawuhleli kuyo uyizwe ukuthi this one is pulling me away from the presence of God. Let us let that relationship Go. to go. We are commemorating isiphambano, bazali bami. Sengathi ungathi masi commemorate le season le, posture yethu ibe upright, sibe upright noNkulunkulu, sibe kahle, sibe in good standing with God. Amen. Kungabi nezinto ezisesengama hidden agendas. I wish we could all pray and ask God to search us. uDavide uyamcela uNkulunkulu ku Psalm 139, uthi, "Search me." Amen. Wena owazi ukuphuma kwami nokungena kwami, search me. Awuhlole, uhlolisise ikuphi la kune secret pride inside me, ikuphi la kune quiet sin inside me. My prayer is that we could ask God to search us, Hallelujah. ahambe nalelo thoshi la ngaphakathi kithi, ayiphicize lento ingaphili beyond this season. Oh, Jesus. Sengathi singaba sibe righteous. Kuyayithiwe, ngiyayizwe nje nale msebenzini la ngisebenza khona, thiwe yeke lento yenu yokukholwa ngoba ayisebenzeki, saziwa njengabantu abanenhliziyo ezimbi, saziwa njengabantu abanonya. I'm pleading, I'm humbling myself, asiguqukele ukuthi nami ngiyazifaka nami ngokwami ukuthi ake sibone uNkulunkulu engumzali wethu, ake sibone uNkulunkulu eyiko konke okungokwethu esikudingayo. Asinawo amandla nawo ukuma, angimanga nje ngamandla njengoba ngimile la, kodwa ngimiswe ngamandla kaNkulunkulu. Akukho engikwazi ukwenza uNkulunkulu angekho. How about we just be obedient to God? Siyeke le pride, siyeke le pride. Lo uJudas azange accomplish lutho ngegreediness. Akukho akuzuza, instead wamosha kakhulu, waze wabona ukungcono yena ayothatha impilo yakhe. Abantu bayasifuna, bafuna ukubona ama downfall ethu, abasitholi. Ngesinye isikhathi I want to warn you ukuthi abantu basithola ngama circles ethu, ngalabo esibajwayele. Kulula ukungena kimi, ngena ngozama. Kulula ukungena kuthobeka, ungena ngami kulula, uzomthola lula, uzomthola lula uthobeka. Kulula ukungena kumama Hlathi, ungena ngami. Angibila ngihlala naye. So I so wish sibe careful ngama inner circles ethu. Amen. Sibe careful. Sikhuleke njalo, sicele i-discernment. Sihlala nabantu, people are spirits, we are spirits. Good. Siyamosha. Simosha kakhulu. uPeter uyakunasho uJesu uthi kuzofa la ufa khona, ubezwa abantu bathi forever wena uyibambekele, forever wena, forever mina. Abantu lawo usethamele umlilo uPeter, uyathokomala, yamrecognize intombazana, ithi wena, hayi man, kuthi nathi unjengaloya, ukwenza kwakho, ukukhuluma kwakho, ukwenza konke. Wathi uPeter, ngisekho lapho." Labo basuka kanjani? Basuka. Though ke uPeter ke yena, masibheka kulama betrayers, uPeter has or had a teachable spirit. uPeter, uJesu mayedlula lapha olwandle, uyabathola bekade bedweba kodwa babambanga lutho. Usethi uJesu, "Phonsani amanetha ekujuleni." Uyalalela uPeter, uyakwenza lokho, bayibamba inhlanzi. Uyabonakala ebonisa ifaith to our Lord Jesus by stepping out of the boat and walk over water. He was moving from the boat to over the water, and lokho kuyasitshela ukuthi uPeter unayo ifaith. Mayingena emanzini, uyawalka over the water. Hayi, amanzi ayavuma, ayamthwala. Is uPeter is focusing on Jesus, but immediately uPeter asusa amehlo akhe kuJesu, that is when he started drowning. Bengizothi nje ntambama namhlanje vele sengiyohlala phansi. Bengizothi namhlanje ntambama singathi singawaphakamisela amehlo ethu ezintabeni lapho usizo lwethu livela khona. Sengathi we can fix our eyes to God, angasuki amehlo ethu lapho usizo lwethu luvela khona. Sizinake, singasatshwa. Ukhonza laba bakhonza le, hayi, ayeke lapho. Ey, ake ngathi siyazama. Ey, ake ngathi siyazama. Ake ngathi siyazama, abantu abasindisiwe. Sibukeleka phansi kakhulu. Makukhulunywa nje ngathi, ayi, khulunywa ngani abantu. Ubala ama worst scenarios ngathi konke ongahle ucabanga kulakithi. Mina bengizicelela ngingowa kule ministry ye-faith ukuthi eyi, sengathi singaphila lempilo yokuhlanzeka. Ngiyasifaka nami, sengathi singaphila lempilo yokuhlanzeka. Amen. Sithande simkhonze uNkulunkulu. Ngema la, bazoqhubeka aba-Friday. Amen. Ngesithandazo nomthandazo esiphoyilwe kuwo umshumayeli ukuthi ake nje ukuthi, "Nkosi, search me. Search what is in my heart. Search what is in my thoughts. Search what I'm doing, which only me knows. Because I know ukuthi you know it as well." Hallelujah. Search me ukuthi am I living my life honestly ukuze ngithokozise wena, noma I'm living my life to present a certain side of myself ukuze ngijabulise abafundisi, but ngibe ngazi mina ukuthi angikho right. Hallelujah. Search the relationships that I'm in. Help me to ask myself ukuthi what is my interest in this relationship? Why do I have a relationship with this person? What does it gratify in my flesh for me to have a relationship nalo muntu engine-relationship naye? How is it helping me spiritually ukuthi ngikhule ngokuba nale relationship nalo muntu enginayo? Noma it is sucking every ounce of the Holy Spirit in me and it's sucking every ounce of the holiness in me? Hallelujah. Let that be your prayer. Let that be my prayer. So I want us to pray. Hallelujah. So that is the prayer that we are going to pray, to say, "God, help me. Know the thoughts of my heart. Yazi imicabango yenhliziyo yami, ngihlambulule." You've already paid the price ngoJesu nangegazi likaJesu. There is nothing more you can do. Jesus is not going to die again. Grace has been available for me, but I'm the one who's choosing to abuse that grace. And help me to change. Hallelujah. Help me to change. That's the prayer I want us to pray, bazalwane. I want each and everyone to pray ukuze uNkulunkulu asisize, bazalwane. Because asikho manje isikhathi sokudlala, bazalwane. And since singabantu be-faith, faith always go hand in hand with holiness. You cannot, holiness is the engine of faith. So you cannot strive in faith minus holiness. Hallelujah. So that is why God says, "Be holy, for I am holy." Hallelujah. We have spoken many times about holiness. We have spoken many times about purity. It's high time that it is something that we pursue with all our might. Hallelujah. So we are going to pray. Hallelujah. Hallelujah.